Engathi-ke kungavama nje umusa nezibusiso phezu kwempilo yakho. Igama kupasonye i-channel Mfliki udaba lo mthetho omdala uthi engathi ungasubscribe, ungalike, ungaba imember, unganikela, ungenza okuhle kwi-channel, ungenza okuhle ngakini, ungenza okuhle la usebenzela khona, ungenza okuhle nje ebantwini ophila nabo, because kunabantu abangazi ukuthi isikhiya sempumelelo kubo silele ekutheni baba abantu abaphayo, baba abantu abanesandla esilula kwabanye abantu abakwazi ukulula isandla. Kunabanye abantu uthola ukuthi behle benyuka bafuna usizo kubantu lokuthi bephumelele, kanti nalo lukhona ukuthi enze kahle, yabona kuphela bese idalwa zakhe noma uNkulunkulu wakhe edede leso sibusiso, ngoba umuntu odlulisayo ongagodla, yabo. So ugodla kwabanye kuyaba yiyona futhi into evale impumelelo, yabo. So kodwa asikho lapho, sisekuthenini umthetho omdala ngokuthi subscriber, ulike, ufone kuphela ngo-9 ka-5 ntambama, unga-SMS, unga-WhatsApp. So Monama Nthabiseng Area 401 uthi sawubona phasa, ngicela ukubuza lo kusho ukuthini uphupha-ke ume ulayini uphaka ukudla uzobuye uziphinde futhi. Shuthi she received her portion of food or of meal, wadla. She later went back to the queue to wayodla futhi, yabona. So uphawu esikhathini ezisithatha njengoluhle imali, ukudla kungaba uphawu lwemali, ukudla kungaba uphawu lwezwi likaNkulunkulu, ukudla kungaba uphawu lomnotho, kube uphawu lwengcebo, kube uphawu lwemihlomulo osukuwathola Samuel, ama benefit osukuwathola, wathokozela, uphawu lwesibusiso sokusithola, yabo. So number 1 asithi la uma uphupha ukudla kuwuphawu olube esikhathini esiningi uma uphaka futhi udla, ngoba lokhu kuhambisana kakhulu ukuthi kumele uqaphele noma uthole usizo lokwelashwa noma uthole umkhuleko namandla, ngoba kade udliswa wena abathakathi. Amahubo 69 verse 21 bangeneka inyongo ibe ngukudla kwami, kanti ngokaMakho 16 verse 18 bathathe inyoka uma bephuze okubulalayo akusoze kwaba nabungozi. So we trust that makungukuthi bekuyidliso kuwe, uNkulunkulu ulimesha ukuthi akwenzeki nix. Number 2, futhi kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ukudla kube uphawu olube esikhathini esiningi uma uphaka noma udla futhi, ngoba ngabe lukhomba ukuthi wena uthanda mhlawumbe ukuzisuthisa nokunelisa izinkanuko zenyama. Ngenzeka umuntu okhathalele kakhulu izinkanuko zakho nokunelisa izinkanuko zakho, yabona, ukusuthisa izinkanuko zakho noma izinkanuko zenyama. NgokukaJohane 6 verse 27 ningasebenzeli ukudla okuphila kwephaka ukudla okuhlala kuze kube phakade, ngokuphila uphakade eyakunipha khona indodana yomuntu ngokuba kuyise uNkulunkulu ubekile uphawu kuyona. Number 3, kuyenzeka kodwa uma uphupha ukudla kube uphawu luhle kwesinye isikhathi uma uphaka futhi udla, ngoba lungakhomba lokuphila ngezwi nezimfundiso zikaNkulunkulu nokwaneliswa komphefumulo wakho uma ukuthi umuntu osindisiwe noma umuntu ofuthi uhamba ngenkambo engcwele. Amahubo 107 verse 9 ngokuba usuthisa umphefumulo olangazelayo, umphefumulo olambayo uyawugcwalisa ngokudla. Kusho ukuthi ikhona into eyisibusiso esuke ikulandela. Kodwa ke sesi number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha ukudla uthola ukuthi kuwuphawu luhle kwesinye isikhathi futhi uma uphaka futhi udla lungayikhomba inhlala kahle, lingakhomba nokuphila kahle nokwaneliseka ngenxa yokuba nezinsiza esifanele noma nemali eyanele yokusiphilisa. Kusho ukuthi lingakhomba lengcebo, lingakhomba lomnotho, lingakhomba lokuma kahle osuke kuza kuwe noma sokukhona kuwe. uTimotheo wokuqala chapter 6 verse 8, kepha uma sinokudla nezembatho asaneliswe yikho. 5, kuyenzeka futhi ngesaphuphola ukudla kube uphawu luhle kwesinye isikhathi futhi uma uphaka futhi udla osolukhomba lokuthokozela dibusiso nawe kunene, likhomba lokuthokozela amathuba amahle nangcono nenzuzo yomklamo noma yebhizinisi noma inzuzo yaloko sokusebenzela phekwayo noma leyo mihlobo lesukuyithola ngesikhathi. Umshumayeli 9 verse 7, hamba ke udle isinkwa sakho ngentokozo uphuze iwayini inhliziyo enhle ngokuba uNkulunkulu usevumile phela imisebenzi yakho. Kanti uNehemiya 8 verse 10 wayesithi kubo-ke hambani nidle okunonileyo niphuze okumnandi nithumeleke izabelo kwabangalungiselanga lutho, ngokuba ke lolu suku lugcwele-ke kuJehova, ningadabuki ngoba-ke injabulo kaJehova inqabayile. Siyabonga kakhulu-ke engathi-ke njengoba lisho nje amavesi lapha nani ngakhuthazela nikhuthale
nenze okuhle. Siyabonga. Be blessed.